nawe Gotela Entertainment. It's your boy Datriz, isizukulwane sentombi kaVavave eshishiliza kwelimahehle kwelibsheleziwe Sabani uphuquphuqu umsila kaDikoloshe mfana omncane ubekwa yini. Kusengakhanya ipeace out now. Thanda ukubonga kozakwethu engisebenzisane nabo. Ngithi kusengakhanya. Yabona la akabe yo like yo. Sixo I keep it up the good work Kaveavi I Wemntakwethu lothando lwethu kusengakhanya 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 Ukhala udadewethu endlula ngendlela esiyena akasazi manje kunini ngene othandeni bamnika ithemba lamanga engani uthi yena bevele abo uthathekile wonke umuntu wesilisa ofika afuna ithuba kuyena engani uthi badlale ngemizwa yakhe yena akasayibona ethola umuntu onothando leqiniso khuleka dadewethu kuba mnyama kakhulu uma sekuzokhanya ethembeni uhlala noma ungasafuni induku ehle igawulo ezizweni mhlambe nawo wakho uyeza mlindi ushaya ngonyawo lona uphilile molwazi nkosazana yenkondlo. Kusami iyabani ingoma uyaze yamnandi bo ubani ophulayo